Sanibonani, sahlangana futhi. Igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba namhlanje. Namhlanje sizoqhubeka ngokuhlanganisa ama variables afanayo. Phambilini sisebenzise uChuck Norris njengesibonelo. Kodwa ke namhlanje sizosebenzisa phela into ezokwenza ukuthi uthambe nawe enhlizweni, uyabo? Angeke sasebenzise uChuck Norris. Ithi sibheke ke isibonelo sethu sokuqala sithini? Sithi 2 simphinda phinde ngo3x plus 5. Asixazululeke lesibala lesi. Ithi sibheke u3x plus 5 ophinda phinde ngo2 kuyafana nokuthi sithini? Abo 3x plus 5 ababili ngoba phela kuyafana ukuthi sibaphinda phinde kabili. Bosobhekisisa kahle uyabona ukuthi u3x no3x ungababhala uthini? Uthi 2 ophinda phindwe ngo3x ngoba phela abo 3x ababili. Futhi ke nabo 5 ababili ungababhala uthini? 2 phinda phindwe ngo5, uyabo? Bosobhekisisa kahle uyabona ukuthi hayi man, le ndlela le iyafana nokuthi sithini? Siphinda phinda u2 ngo3x plus 5, uyabona? Sothini u2 ophinda phindwe ngo3x futhi sithini u2 ophinda phindwe ngo5. Uyabona ke lokho engikubhalile kuyafana lokho engikubhale ngaphansi ukuthi nje bengifuna ukuyihlazulula kalula kuzo uzoqonda nawe ukuthi isibalo lesi sisho ukuthini. Impendulo yethu izoba yini ke? U3x bomphinda phinda ka2 uzosinikeza u6x futhi ke u2 bomphinda phinda ngo5 uzosinikeza u10. Uyabona ke sesixazulile ke. Ithi ke senze sinye isibonelo esingathi sizoba nzimanyana kodwa ke asisibonelo esisha into oyijwayele. Uthi sibheke ke sothini? Thingithi u7 ophinda phindwe ngo3y bese ke sisusa u5. Sisuse ke u2 ophinda phindwe ngo10 futhi ke wahlanganiswa ngo4y. Athi sibheke ukuthi singakwazi ke ukusixazulula ke lesibalo lesi. Lokhu kuyafana naphambilini mase siphela siphinda phinda ngale number engaphandle. Manje sizophinda phinda ngobani? Ngo7. Sothini? 7 times 3 sineza 21 bese sibheka uy wethu. U7 ophinda phindwe ngo5 uzosinikeza ngobani? Ucaphele phela iphawu lokususa. Mophinda phinda u7 ngo-5 uzosinikeza bani? -35. Uyabona ke ucaphele iphawu lakho lokususa. Asiqhubeke ke sekusele bani? U-2 ophinda phindwe ngo10 futhi ku-2 simphinda phinde ngo4y. Ngingani ngithi -2? Phela kunephawu lethu lokususa engeke phela silishiye ngaphandle, uyabona? Ngakho sizosebenzisa ukuze impendulo yethu kuzoba yiyo ngqo. Asiqale ke sizothini? -2 ophinda phindwe ngo10 kuzosinikeza ni -20 futhi ke u-2 momphinda phinda ngo4y kuzosinikeza bani? -8y. Yabo? Kuba lula nje kanjalo bosohlanganisa phela nephawu lakho kuze impendulo yakho izoba yiyo ngqo njengoba sengishilo. Asikaqedi ke manje shoda ukuthi siyenzeni? Sihlanganise phela lokho okufanayo njengaphambilini. Sizohlanganisa abo y bodwa futhi sihlanganise le number ezinana ama variables zodwa. Uyabona ke? Manje ke mase sihlanganisa u21y simhlanganise no8y. Ungakhohlwa ke iphawu lakho. Sothini? -8y. Uzosinikeza ngaki? Kuyafana ukuthi sithini? 21 minus 8 uzosinikeza ngaki? Bhala phela. So bhala 13y, uyabo? Futhi ke u-35 mawususa u20 kuye kuzosinikeza ngaki? Kuyafana lokhu nokuthi sithini? Kuyafana lokhu phela nokuthi sithini? -35 sususe u20 kuzosinikeza ngaki? -55. Naso ke isibalo sethu sesisixazulile. Impendulo yethu bani? 13y sisuse u55. Ngiyathemba lokhu kukusizile kuze sibonane futhi. Ngiyabonga. Bye bye.